Let us welcome the man of the hour, the man of the moment. Kishilo ngathi le imbewu eyaqhumala kuleli tende wasindiswa la wakhulela kuleli tende leGod's army. Manje useshumayela khona la lapho athathwa khona. Oh hallelujah. Ladies and gentlemen, ake sithule indoda kaNkulunkulu. Oh hallelujah. Ethi maseyibanjwa umoya oyingcwele uyizwe ithi shabada. Shabada. Ladies and gentlemen, let us welcome Pastor Lucky Buthelezi, all the way from Ulundi. Asimshayele isandla uNkulunkulu bathandekayo sisahlala phansi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kwamnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Ashaye izandla shayela uNkulunkulu wethu. Thank you Lord. Ngentobeko ngiyathanda ukuhlonipha ngibingelele apostoli kaNkulunkulu umama uJobe. Siyamhlonipha kakhulu. Thina njengengane azizalileyo enkosini. Asikuthathi kancane ukuthi sime kanye naye kule podium. Engumzali wethu enkosini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye nangobaba uJobe sesenkosini. Ukuthi ngenxa yabo uNkulunkulu wasilanda. uNkulunkulu wasimisa ukuba sibe ngabashumayeli bezindaba ezimnandi. Cela simshayele izandla bazalwane. Singayeki ukumkhulekela. Singayeki ukumsupport. Mkhulu umbono uNkulunkulu amphathise wona. Udinga abantu abazokhulekela. Ngiyathanda ukuba ngibingelele i-team yonke eGod's Army ekhona eduze kwakhe. Ukumphakamisa izandla ukuzimpi kaJehova inqobe. Bingelela abefundisi bonke i-fivefold ministry. Ekhona namhlanje ngeke ngisabakhumbula abefundisi bebe introducewa namhlanje. But ngiyathanda ukuba ngiphawule my son uBishop uNjilo. Anangangishayela izandla bazalwane. Ngibingelela indodana yami. Praise the Lord. Ngiyoxoxela ngelinye ilanga masibonana. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngimbone namhlanje. Ngenkathi ngisindiswa mina ubaba uSithole Shumayela wangithatha wasithatha ubaba sahamba sokwenza naye open air kwa V eMlazi. Ngalelo langa umshumayelo wayishumayela imina. Kanti la simi ngakhona kungakamfuni kungakabishop uNjilo. Ngashumayela wakhetha inkosi ngalelo langa. Ngakho ke uyindodana yami enkosini. Lokho ngakwenza ngaphansi koGcobo likaMpostoli uSithole. Uma sengifuna ukumbeka endaweni yakhe ngithi my son ubaba ngeke ayithande lento ukuthi ungabisangifonela. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bathandekayo ukuthi ukhona eduze kama ukumnikeza isupport. Alibonga igama lenkosi. Ngiyacela simshayele izandla. Praise the Lord. Ngiya-honorisha zonke ingcebo zikaNkulunkulu ezikhona. Siyazi ukuthi bazalwane akulula amadoda kaNkulunkulu ukuwabona bathandekayo amisa ama programs wawo azo supporta enye isisebenzi sikaNkulunkulu. Lokho asikuthathi kancane. Ngicela nibashayele izandla bonke abefundisi. Praise the Lord. Thanda ukubingelela obaba oma izintombi nezinsizwa egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu. Asiyene ezwini lenkosi bathandekayo.
siza ukuthi uNkulunkulu yini afuna ukusifundisa yona namhlanje. Incwadi John chapter 6. John chapter 6. Sizofunda kusukela kuverse number ofundayo ogcotshela ukufunda kuleli tende from verse number 5 aze ame kuverse number 13. Ngenzela ukuba ingqikithi yenkulumo siyithole kahle. Incwadi ngokuka Johane chapter number 6 verse number 5. Kuthe uJesu ephakamisa amehlo wabona ukuthi isixuku esikhulu siza kuye. Wathi kuFilipu, siza kuzithengaphi izinkwa ukuba badle laba na? Washo njalo emvivinya ngokuba yena wayekwazi aza kukwenza. uFilipu wamphendula wathi, izinkwa zawodanariyu angama200 zingebanele kube yilowo nalowo athole ingcosana. Omunye wabafundi bakhe uAndrea umfowabo kaSimoni Petro wathi kuye, kukhona umfana lapha onezinkwa zebhali eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili. Kepha kuyini lokho kwabaningi kangaka na? uJesu wathi, bahlaliseni abantu. Kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo. Ahlala phansi ke amadoda, umumo wawo kungathi izinkulungwane eziyisihlanu. uJesu wazithabatha izinkwa wabonga, wayesezabela ababehlezi phansi, kanjalo futhi nezinhlanzana njengokuthanda kwabo. Kuthe sebesuthi, wathi kubafundi bakhe, buthani imvuthuluka eseleyo kungachitheki lutho. Verse number 13. Base bebutha bagcwalisa iziqabetho eziyishumi-2 ngemvuthuluka yezinkwa eziyisihlanu zebhali eyasala kwabakudlileyo. Amen. Siyabonga usifundele kahle. Ngicela ukuthatha amavesi amabili okugcina ngale translation. Lithi iBhayibheli, when the people were full, Jesus told his disciples, gather the leftover pieces so that nothing will be wasted. The disciples gathered the leftovers, pieces of bread, and filled the baskets. Gather the leftover pieces so that nothing will be wasted. Gather the leftover pieces so that nothing will be wasted. Asivala amehlo sicela uBishop Njila sikhulekele. Baba, izwi lakho leli liphefumulele nguwe. Ilona babongcwele wadala ngalo. Siyathandaza ebusuku khuluma uprofete ngalo. Siyalisitha nengqolo yaso ukuthi singabi namandla ngoba umkhonzi wakho esazokhuluma in Jesus name. Amen. Ngiyafisa ukungabi excited ukuze uyibambe kahle lento ngoba ithanda ukujula. Lesi story esisifundayo sitholakala kuwo wonke ama-gospels. Tholakala encwadini kaMatthew, Mark, Luke and John. Ama-observation alaba bazalwane ayashiyana ama-dimensions abarekhoda ngaso lesi sigameko. Uma ngihlala phansi ngistudisha the same story in different books, I fell in love neversion kaJohane.
kungathi uJohani kunento ayinaka abanye abangayinakanga. Ilaphi ifocus yami izoba khona namhlanje. Lithi iBhayibheli uJesu uyafika kule ndawo, i-anointing iphezulu kwakhe, amandla kaNkulunkulu maningi empilweni yakhe. Uma efika kule ndawo lithi iBhayibheli i-anointing kaJesu ibi-attract ibidonsa. Uma uJesu ebekhona endaweni ubengadinga ama-post ukuze abantu beze, ubengadingi media ukuze abantu bafike la ekhona. But the anointing was so strong ukuthi abantu ibibalanda, ibibadonsa, amandla bebasondeze eduzane. Ngike ngashumayela kwenye indawo ngathi sine problem. Uma abantu abakholwayo besuka ekholweni bayofuna amandla somewhere, kanti abanikazi bamandla yithina. We are the people of power. Uma sisuka ekholweni siyolanda amandla ngaphandle, sehlisa izinga lethu. Eqinisweni akusithina okumele siphume siyolanda amandla, kodwa abantu okumele beze kithi bazofuna amandla. Uthi uJesu, you shall receive power uma umoya engcwele sehlile kini. Apostoli, asithina okumele siyofuna amandla, kodwa oSimyoni okumele beze bezofuna amandla kithi. Bathi singawathenga ngamalini lamandla eninawo na? The anointing was so strong. Lithi iBhayibheli uma sebebuthene kuJesu, uMatthew uthi yena uJesu ubesehlala nalabo bantu for 3 days. Kusondela abafundi bakhe kuJesu, bathi Jesu batshele manje abantu bahambe bayoyifunela ukudla ngoba seqala ukuhwalala. Lithi iBhayibheli uJesu wabaphendula wathi abakwazi ukuhamba kade benami ngeke bafike la beya khona ngoba they are exhausted. Banikeni nina amandla, banikeni nina ukudla. Lithi iBhayibheli uJesu waba ne-compassion uma ebona isixuku silambile sikhathele, waba ne-compassion. Kulezi insuku uSathane untshontshe i-compassion wasinikeza i-competition. Kulezi insuku siyakompita instead of having the compassion for the souls. Sikudelana ngamabandla, sikudelana ngama-gift, sikudelana ngama-titles, sikudelana ngemoto. Asibizelwanga kwi-competition, sibizele kwi-compassion. It is not about us, it is about the souls. It is about the souls. Abantu kulezi insuku abamphakamisi yena, baziphakamisa bona. Ingakho singababona abantu abasindiswayo, ngoba uthi uJesu uma ningiphakamisa mina ngizobadonsa. He had compassion for the souls. Namhlanje abantu abashumayelayo, they don't have compassion. Namhlanje abantu abashumayelayo, they are not interested kubantu.
ba interested entweni zabantu. Abantu abafuni imphefumulo, bafuna izinto zabantu. Kodwa osizalileyo, kodwa umnikazi webandla, he had compassion. Compassion. I-compassion yenza noma ngabe akekho kunikeza utho, kodwa i-compassion iyakuphusha. I-compassion ayilindi uze ube netende umbethana ume emgaqweni ushumayele ngoba une-compassion. Ume esitimeleni ushumayele ngoba une-compassion. Awudingi ipulpiti yasesontweni, you stand on the crossroad umphakamisa uNkulunkulu ngoba une-compassion. Shabbataya. We are missing out something. Into yenza ibandla lingakhuli, siqala into esingabizelwanga yona. Akekho omkhulu kunomunye, akekho ngcono kunomunye, alikho ibandla elihle kunelinye. Sonke singabantwana bakaNkulunkulu, sonke sisindiswe ngomusa. He had compassion when he saw the crowd. Umuntu one-compassion akalala ebusuku. Uthi mayilelezwa abantu bekhala, uthi mayilelezwa abantu belila, avuke ekuseni engadlile, ayihamba aye eklinikhi ashumayele eklinikhi, ahambe kuyena aholelwa khona izalukwazi ahole ayoshumayela khona uKristu. Bazalwane, uNkulunkulu is not about you, it's about reaching the souls. Lithi iBhayibheli othanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele kulazini iqiniso alibomba igama lenkosi. It's about time sibeke phansi ama-titles ethu and sirun our race ngokobizo likaNkulunkulu alibekileyo empilweni yakho. Bengitshela abafana, nithi bafana bami, ungalindi uze ube netende, ungalindi uze ube netende. Itende lithole ngendlela. Kakade strategy sikaJesu sasithi 2 ayiphume iyongena umuzi nomuzi. Sihlulwa ngabapostoli. Even ngalo shumayela la. Ngalo shumayela la. Alikho ibandla elikhulu njengebandla labapostoli. Ungixolele impostoli. Alikho ibandla elikhulu njengelabapostoli. Kodwa alikho itende like labekwa ngabapostoli. Ngoba babamba imfihlo ukuthi masingena imisi ungalindi uzube nethima, kodwa wedwa uma italatini uthi wena nonke enomileyo wozani niphuse. Hallelujah. Oh Jesus, oh Jesus. He had compassion. Oh Jesus. Had compassion. Hallelujah. I refuse to change the message. I refuse to change the message. Linye igama enikeziwe ebantwini okumele basindiswe ngalo igama likaJesu Kristu. Bathi uNkulunkulu umnikeza igama eliphezulu kwamagama onke ukuze ngegama lakhe abasemhlabeni nabasezulwini nabangaphansi komhlaba baguqe bathi uJesu Kristu uyinkosi. Alikho
ngelinye igama. Shabadaya. Oh, Shakatala Bahaya. Sibonga uNkulunkulu ngomama uSithole osamisa amatenda afuna imiphefumulo. Angiphinde le. Sibonga uNkulunkulu ngabantu abafana nomama uSithole nabanye abasamisa amatende befuna imiphefumulo, abanga-fundraising amatende, kodwa they look for the souls. Noma itende noma imali ingabanga khona, kodwa uJesu aphakanyiswe. uJesu uzoyikhokhela indleko zakhe. Lo nkulunkulu esimkhonzayo uyawakhokhela ama-order akhe. Lithi iBhayibheli, he had compassion. He had compassion. Had compassion. Had compassion. uNkulunkulu akabuyisa i-compassion, ayithatha i-competition. Run your race. Run your race. Bayeka benzokunye yenzokwakho. Alibonke igama lenkosi. uNkulunkulu onika abantu ilinganiso njengokuthanda kwakhe. Alibonke igama likaJesu. Be faithful kulento akunikeza yona. Uma kunikeza ukuhlabelela hlabelela. Uma kunikeza ukuthandaza thandaza. Uma kunikeza ukushunda beshumayela. Uma kunikeza ukuvangela vangela. Ungabanaki abaseduze kwakho. Mfeke, he had compassion. Compassion. Tebambezela ivangeli sifuna ama microphone. Sifuna i-sound system, sifuna chorus leader. Kodwa abantu bayabhubha sihlala nabo. Alibonke igama lenkosi. Ngithi mina yikho into elula njengokushumayela ivangeli sometimes. Ukuthi ufuna ukuhamba nabantu. Kodwa mana wethwa. Ume njengabapostoli. Ume njengomprofeti uElijah. Wathi sebefile bonke abaprofeti. Yimina ngedwa engisele. Izulu lethembe mina. Ake ngime and represent the heavenlies. Bazalwane ake sihlale phansi. Mpostoli lithi waba nozwelo. Waba nozwelo. Ukade ungasali negift uzwelo ungabusaba nalo. Ukade ungabi negift uzwelo lingasekho. uNkulunkulu bazalwane waphushwa uthando ukuze anikele ngoJesu. Musukuphushwa imali, musukuphushwa udumo, kodwa phushwa icompassion. Ngabakizwa abantu baseMaritzburg. Phushwa icompassion. Uthi money or no money, title or no title, I will preach Christ to crucified. Alibonke igama lenkosi. Tshela umhlaba uxakekile, ufuna isolution abantu babhizi bakhipha ama-CV. We don't need your CV, we need compassion.
uthi uJesu ngeke ngibadedele bahambe nginozwelo ngabo. No wonder abantu bedliswa inyoka. Cela ukushumayela la. No wonder abantu bephuza petrol. Something is missing. Jesus. Compassion. Jesus. Uthi uJesu isolution ayikho kubo. Solution ikini. Banikeni ukudla. Bathi asinakho. Abahambe bayoyithengela. There is no compassion. Lithi iBhayibheli wathi uJesu, no, they cannot allow them to go. Ngeke bavumele bahambe benje. Lithi iBhayibheli waqhamuka umunye umfundi, I think it's Andrea. Wathi uAndrea khona umfana. Ngoba sometimes impendulo ayikho kubantu abanama titles khona abafana nje abangamagama. And uNkulunkulu kulezi insuku ufuna usebenzisa abantu abangenagama. Abantu abanegama babhizi, abantu abanegama baya complicate. uNkulunkulu is looking for no names people. Isolution ayikho kubantu abadumile. Isolution kubantu abangenagama. Abantu abangaveli TV, abangaveli radioweni. Kodwa abane compassion. Alibonga igama lenkosi. Ngoba this is what we need in our days. Alibonga igama likaJesu. Abantu masifuna ubamema basinikeza ama list yokuthi asichoose ukuthi bazolala kuliphi ihotela, bazogibela iflight noma phansi. It's not about that. Alibonga igama likaJesu. It's about compassion. Wathi uJesu banikeni nina. The solution is with us. Njoba lingani imvula ayikho indaba kumkhushulo. Umkhushulo angeke anise izulu. Kodwa abantu abazonisa izulu. Ilami incwadi yeChronicle ekhuluma ngabo. Ethi bazithoba abantu bami. Ababizwa ngegama lami. Bakhuleke baphenduke. Ngiyakuzwa ngisezulwini. Ngiphilise isizwe labo. Ngithethelele isono sabo. Yilabo abantu abazonisa imvula. Ngicela ukwehlisa umoya. Ungayi-undermine into nayo noma ngabe incane kangakanani. Izoshintsha impilo zabantu. Izinko bezu5, inhlanzi ezu2, abantu be5000. Ungayithathi kancane lento kuwe. Noma ngabe incane kangakanani. Kodwa kuno5000 oyilindile. Ngicela ukushumayela zabantu namhlanje. Noma ngabe unayo iCD esirogodile, kodwa usunalo iculo elilodwa. Leyo nto ilindwe ngabantu abawu5000. Alibonga igama likaJesu. Awudingi ukuba nokuningi ukuze uqhubele indaba. Kodwa udinga ukuthi Nkosi, I am not just present but I'm available. Sihlushwa ngabantu abapresent kodwa bengekho available. Kunomehluko phakathi kokuba present nokuba available. I rather have the available people. Ngoba abantu aba-available bayazi ukuthi it's not about the ability, it's about the availability. Wathi umfana Jesu, khona umfana la akanakho okuningi kodwa azosiza lento yakhe. Unezinto ezi5 nezinhlanzi ezi2. Wathi uJesu kwanele lokho mawuzoba sezandleni zami. Wathi kuletheni la. Ingakho masikhuluma ngomnikelo, yenza imali yakhe idlule ezandleni zakhe. Noma ngabe incane kangakanani, kodwa mayike yadlule ezandleni zakhe.
noma ngabe isalary incane kangakanani kodwa yenza sure ukuthi iyadlula ezandleni zakhe. Noma imali inganingi kodwa mayingadlulanga ezandleni zakho uyidla namadimoni. Ngathi uJesu, bring it here, bring it here. Yafika bathi before ngenze isimangaliso bahlaliseni phansi, bahlaliseni phansi. Angikwazi ukusebenza uma kune commotion ne disorder, ngisebenza kahle uma kune order. Bahlaliseni phansi. Sometimes uba busy ukhohle ukuthi izinto zenzeka uma usuhleli phansi. Hlayela. Uthi omunye umfundisi eshumela ethi si busy with the things of God. Sesikhohliwe umnikazi wezinto. Asisenaso isikhathi nomnikazi wezinto, si busy ngezinto zakhe. Lithi iBhayibheli wathi hlalani phansi, angikwazi ukusebenza kune disorder engaka. Bahlaliseni namaqoqo ngama-50 bahlaliseni phansi bese niletha la isinkwa ezu5 nenhlanzi ezu2. Lithi iBhayibheli kwathi makufika esandleni sakhe wakuphakamisela phezulu wakubusisa. Mase kubusisile lithi iBhayibheli wasibreak isinkwa wayesenikeza abafundi bakhe. Wayesethi baphakeleni, baphakeleni. I can imagine them sebephaka. Sifuna abantu abazophaka, hayi abantu abazositshela izitori, abantu abazophaka. Oh Jesus. Izitori siyayiyeka kuma TV, sifuna ukudla, siletho ukudla kuleli tende leGod's Arm. Sifuna ukudla la. Alibonke igama lenkosi. Abantu mama uJobe ba hungry, bafuna stuff. Sa break isinkwa. Shabadaya. Shabadaya. Oh Jesus. Oh Shabadaya. Oh Tolobosataya. Hallelujah. Wathi mayes breaker nenhlanzi was breaker. Basethi baphakeleni. Lalela ke sesifike khona. La kade ngifuna siye khona. Lithi iBhayibheli mayes breakile isinkwa. Bathatha bafida abantu. Lithi iBhayibheli lalela ungayikhohlwa manje sengifike la ngifuna ukuya khona. Lithi iBhayibheli sebedlile wakhipha another instruction. Instruction 1 let baphakele. Khona instruction 2 and ibandla selukhohliwe. uNkulunkulu lethele litende kuzokhumbuza ibandla ngo instruction number 2. Wathi masebephapiki sebephakile. Wathi uJesu akakupheli. Akapheli. Jesus. Lithi iBhayibheli sebedlile basutha. Kungathi ba 5,000 bengabala besifazane nezingane. Jesus. Wathi uJesu, attention please. May I have your attention? I'm about to release the very important notice. Alibonke igama lika Jesu. And ngiyakholwa namhlanje ebusuku ukuthi kukhona ingcebo zika Jehova. Ake ngithathe naku instruction number 2. Nigcineni ibambu instruction number 1. Ake ubambe naku instruction number 2. Unamba instruction number 1 uthi feed. Kodwa u2 uthi gather. Jesus. Gather.
apostoli lalelani bazalwane umthetho nomyalo wesibili wawuthi gather the leftover pieces. Gather the leftover pieces because angifuni waste la. Elushumayela kancane. Namhlanje uNkulunkulu uthi angisho kuba apostoli nabavangeli ne540 ministry ukuthi uNkulunkulu akagcinanga ngokuthi abafundi bakaJesu mababaphakele kodwa umlalo wesibili uthi gather the pieces, gather the leftovers, gather that which is broken. Kukhona into engisengayenza ngalezi imfuthuluka itendele God's arm lizothi bafundisi. Let us gather the pieces, let us gather the leftovers, let us gather the broken ones. Ikhona into afuna ukuyenza. Gather the pieces. Gather the pieces. Gather the leftovers. Gather. Buta kongelela lesondeza. Gather the pieces, gather the useless, gather the remains, gather the broken ones. Izinto ezingadingwa umuntu mina ngisayidinga, izinto erejectiwe mina ngisayidinga. Impilo zabantu zibroken, impilo zabantu zingama pieces, imishado yabantu ingama pieces. Asingafuni abaphilayo kuphela kodwa also gather. I say gather the leftovers. Bazalwane, ngicela niyibambe lento. Impilo iba breakile abantu. People are broken. Imishado are broken. Umphakathi is broken. Satan has broken families. We are left with the pieces. Uthi Jesu, gather those pieces. Gather them. Gather them. I want to use these pieces. Angifuni into ezowasteka. Anikayizwa lento engifuna ukuyisho. Ukuthi mbazalwane khona abantu abalimele. Asingabalahla uNkulunkulu uyabadinga. Khona abantu abangama pieces. Uthi umhlabeleli ngeza kuJesu. Uthi ngangimanikini. Uthi kodwa akakusabanga. Ovele wangithatha ngomsa wakhe. Kukhona abantu abasayipotini they are broken. Kukhona abantu abasepoint they are broken. Uthi uNkulunkulu go and gather them. Kunabantu abayibuza ukuthi umama usithola uhlushwa yini ngowesifazana akahlali ngakhe emzini wakhe enjoy impilo. Umama usithola ubambe instruction yesibili yathi go and gather
the pieces. Bakhona nasembali ama-pieces. Akhona nasentuzuma ama-pieces. Bazona nakuzelwa imali la kodwa siletho instruction number 2 othi there are pieces that needs to be gathered ngoba there's nothing to be wasted. Hallelujah. Yazwakala mpostoli. Ngicela ukwenzela isibonelo bese siyathandaza. Mama uSithole. Bathi ukhathazwa yini? Khathazwa yini mama uSithole? Awuhlali ngane ekhaya. Hlale CFC. Kodwa lo mama uyizwile instruction yesibili. Yathi gada butha. Ngisho mina bazana the rejects. The remainders. The useless ones. Okuthiwa akuzalwanga kwabona amathumbu. Abanikeza amagama. Oh, Jesus. Yabona masikhuluma ngama leftovers. Sikhuluma ngezinto ezisale kusetshenzwa kwathiwa lezi ngeke sisayisebenzisa. Kodwa uJesu wayenekhathi nepassion ngezinto ezingama pieces. Ake ngikwenzele isibonelo. Uma uNkulunkulu ekhuluma ngoDavide uthi hamba David uyendlini kaSaul uyongibuzela ukuthi akekho yini osele engingamenzela umusa ngenxa kaJonathan. Lithi iBhayibheli wafika uDavide kodwa noSiba wathi uSiba akusekho umuntu la bonke abantu bafile bonke abantu bahambile empini kodwa uSiba wakhumbula what there is a leftover, there is a piece by the name of Mephibosheth. Akekho la wathi uDavide ngicela umlande ngoba uNkulunkulu kuyibusiness yokugatherisha. Akekho wayefuna uMephibosheth. He was just a leftover. He was just a piece of food. He was just a rejected, disabled person. Kodwa uNkulunkulu wayene interest noma esengama pieces. Bazalwane, let us gather. Befundisi, let us gather the pieces. Abantu abasebenikezwe igama emphakathini kodwa ngeke besalunga. Uthi uJesu babutheni. Babutheni. Bafake neqebethweni. Kunabantu abazondliwa yilezi zinkwa. Kunabantu abazokondliwa yilabo peace. Ngangingazi mhla ngisindiswa ukuthi uNkulunkulu ubeka imicrophone esandleni sami. Ngenkathi ngisindiswa uyazi umama uJobe, I was hopeless and helpless. Umama wayeseshila ukuthi akazalanga kodwa umama wayengazi ukuthi uNkulunkulu ama pieces uyawathatha wahlanganisa awanikeza imicrophone. Namhlanje ngishumayela ka TV kodwa was just a piece. Namhlanje ngishumayela okhosini kodwa was just a piece. Namhlanje ngishumayela kuwe kodwa was just a piece. Kwaba khona indoda eyathi I'm gonna gather the pieces ngoba ikhona into uNkulunkulu asazoyenza ngale piece. Bazalwane, I don't know what you are catching this. Bangaka abantu ebandleni lakho osuba right off. Bangaka abantu osuba sisile listini yakho. Kodwa uJesu is interested. Ngizothi namhlanje embali. Let us gather the pieces. Wawungenjena before usindiswa. The other piece was on this side. The other piece was on this side. God awafika uJesu. Khona bashumayela basaphuza utshwala. Khona bashumayela basasephoyinti. Khona bashumayela basadla drugs namayini eYehova. Kodwa uthi uNkulunkulu mama uSithole nabapostoli. Go out and gather those people. I want to use them.
I've got a plan for them. Nginamacebo amahle ngabo. Amacebo okubaphumelelisa. Amacebo okubanikeza ikusasa. Ungalokothi umuntu umwrite off izulu ungakamwrite off. Uthulindi is not over until God is over. Alibonga igama lika Jesu. Ebazalwane ngicela ukulishumayeza sengiyahamba. Ngicela ukulishumayeza sengiyahamba. uNkulunkulu ungambulele enye into. Ukuthi uSamson walahlekelwa yinwele. Samson walahlekelwa amehlo. Kodwa uSamson wayigcina yena. Don't lose you. Don't lose yourself. You can lose a husband. You can lose a wife. You can lose a car and a house. You can lose a position. You can lose a status. But keep yourself. Thank you, Jesus. Keep yourself. Keep yourself. Ngoba uma usekhona wena uthi uqhemeza kusengenzeka noma ngabe yini. Do you know ukuthi uSamson wabulala abantu abaningi amehle engasekho kodwa yena wayesekhona. Ungathi mayizimpili kushaya bese uyayibulala. Keep yourself. That one piece esele uNkulunkulu uligada. Thank you, Jesus. You will gather. Cela sime ngenyawo. Instruction number 2. Go and gather the leftovers, the pieces, the remains, the remains, the remains. KuNkulunkulu is not a problem to use the broken things. Actually, God is a creator. As long as ukhona upiece angawuthatha Thank you, Jesus. uzowuhlanganisa awuhlanganisa. Lithi iBhayibheli lemvuthuluka abafundi ababefuna ukuyiyeka. Wathi uJesu no ibutheni niyifake eqebethweni. Lithi iBhayibheli iqebethe ezu12 zagcwala zathi mikithi. I believe iBhayibheli alisho ukuthi lezo zinkwa zasetshenziswa somewhere kodwa zithathwe kuma pieces. uNkulunkulu ikhona into asengayenza ngawe. Noma usoma pieces. He will gather you. He will reassemble you. He will restructure you. He will recombine you and use you for the glory. Go and gather. Go and gather the pieces. There are pieces. uNkulunkulu thinta umama usithola azoletha itende is looking for the pieces. Because the pieces are neglected, are ignored. But tonight, I'm looking for the pieces. If you are here, uyazi impilo ikwenzeni. Impilo ikubreakile. Yakubreaka. Awazi noma ikhona into esengenzeka. Uma uNkulunkulu engakayishaya indwebo impimpa ayikapheli. Lithi iBhayibheli olungileyo ngawa akasikhombisa. Ungajabuli ngami isitha sami ngoba ngizovuka. Namhlanje God is looking for the pieces. Ngicela ama ekhona uthi uNkulunkulu umfundise ukutheleza ubekhuluma nami. Cela usuke la ukhona uze ngaphambili. Just want to pray. There is hope. Ikhona into esengenzeka. Gijima uze ngaphambili. Lo nyaka ukubreakile, lo nyaka ukudestroyile. Allow God to gather you. Cela ugijima uze ngaphambili khona loyo muntu engikhuluma naye. Bafundisi asingabheki kuphela abahlangene. Because even those that are broken, God is still interested. Gijima uze ngaphambili ufuna ukuthandaza kanye nawe. The pieces. He wants to gather the pieces. Run for your life. Run.
It's not over. It's not over. Gijima usengaphambili. Gijima usengaphambili. I want to pray. Buthani imvuthuluka. Nifake eqebethweni. Angifuni bekhona into ewastekayo. Befundisi bami angazi noma nitholile le message. Let us go and gather the pieces. Namhlanje we want to preach the gospel emalokishini nasemadolobheni. We have neglected indawo zasemakhaya because those are the pieces. But uthi uNkulunkulu go and gather the pieces. Cela siphamise izandla thina semingaphambili. It's not over. It's not over. There's going to be a restoration and rebuilding tonight. Cela siphamise izandla zethu umpostoli ubutholeza ngaphambili. Angazi bazalwane, angazi, I feel in my spirit ukuthi bapostoli bavangeli fivefold yonke. Ake uthi Nkosi, I want to gather the pieces. I want to gather the pieces. Inhliziyo kaNkulunkulu is in the pieces. Kunomuntu ofuna ukuyibulala namhlanje ebusuku. God is interested kuloyo muntu. Bazalwane, I don't know ukuthi le message is it clear. Umpostoli eza ngaphambili. Maybe she will take it further. Yacela manga ngifuna ubeka izandla kulaba bantu. It's not over, it's not over. As long as sekhona. Ifamily yakho izoyirestorisha. Umshado wakho uzorestorisha. Ifuture yakho uzoyirestorisha. Iphupho lakho uzorestorisha. Mase bekurayithe off. Basheshe bahleka kathi inkosi kuzwile. Uma uNkulunkulu engakayifaki full stop, usuke engakapheli. Cela siphamise izandla umpostoli, ngiyacela ukuthi ukhuleke kanye naye. But I wish ukuthi usise kuNkulunkulu njengabashumeli bevangeli, because the instruction yokurisha uNkulunkulu enika abafundi bakhe. Amen. Thank you, Jesus. Whilst we are still standing, bazalwane khona lento esho umoya ingcwele kimi ukuthi akulula ukuhamba endleleni. As much as uNkulunkulu esinikezile imandate yokuthi hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaKristu uJesu waseNazaretha. Even nathi thina njengeyingceki kaNkulunkulu. Kodwa ngenxa ukuthi akulula ukuhamba endleleni. Kukhona ilevel esikuyo njengamanje, kodwa kuyona le okufanele ngabe sesikuyo. And uNkulunkulu is going to do a restoration esheshayo. Konke okudliwa isikhonyane kuzobuya sekuphinda-phindiwe. Thank you, Jesus. Wonke amandla wasted azobuya with double fold, with multiplication. Because uNkulunkulu unebhizinisi nabantu abanhliziyo yabo ivuma. uNkulunkulu akazusiphoqa, kodwa uNkulunkulu ufuna sithathe one step, yena basathatha 10 steps to come to us, to meet us. Akaphoqa. Thina sibheka into ebonakala enyameni, yena ubona inhliziyo yomuntu, ubona ukulangazelela komuntu. Oh, Jesus. Thina umuntu simbona ngoba sephambi kwethu, kodwa ebusuku uyakhala, Jesus. akalali ubuthongo, athi Nkosi ngiyavuma. Oh, Jesus. uNkulunkulu ufuna abantu abanjalo namhlanje, abazothi Nkosi ngiyabona ukuthi content libazisile. Karabasika. And I want to pray with those people. Sigodukeni bazalwane. Ngenxa yobude bendlela, uthi uNawomi, ningabe ngisangibiza ngokuthi nguNawomi, because igama lithi Nawomi
means something that is pleasant. Into enhle. Uthi ngabe nisangibiza ngokuthi nguNawomi. Ngibizana ngokuthi ngumara. Something that is bitter. Because endleleni yami ngi-experience ngalutho luhle. Uthi ngihambela nginendoda yami. Ngibuya namhlanje ngumfelokazi. Ngiphumela nginabantwana. Ngibuya manje ngisenabantwana. Ngenxa yobude bendlela izinto zingishayile. Angisafanele ukuba ngibizwe ngokuthi I am blessed and call me Mara. But namhlanje uNkulunkulu in spite ukuthi kwenzekene empilweni yakho, he is going to do a restoration. Funa wena sothi inkosi ngedinga le restoration. Sondela kimi ngaphambili. Ngedinga le restoration ngegama kaKristu Jesu. Sondelani kimi. Gijima usengaphambili. Mathara baba bansindisi wami. Ngihola. Bambisisa. Ngikhuluma nabazalwane even noma kuthiwa usindisiwe, but you can feel ukuthi ilevel okuyo akuyona le umoya ingcwele okufanele ngabe ukuye. Come, siyathandaza sabo. Gijima usengaphambili. Sindisi wami. Bambisisa. Abasose. Jesus. Owangifela. Sindisi wami. Orakelabos. Bambisisa. Isanda. Abasose. Jesus. Owangifela. Sindisi wami. Jesus. Jesus. Abasose. Jesus. Owangifela. Abasose. Ithana Nkosi uJesu. Namhlanje ngiphakeme ngazoma kule ndawo. For wena moyo ingcwele ubungigcwalise ukubongakhe izimo empilweni zingenze ngayimvuthuluka. Kepha namhlanje ngiyabonga ukuthi amazulu ayaqala kabusha asebenzisa imvuthuluka. Baba ngigcwalise. Restore me. Baba ngigcwalise. Restore me. Ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha ngiyayinikela Baba ingqondo yami yonke, umoya wami wonke, umzimba wami wonke, ukuba Baba kwenzeke yakhe intando ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Phakamisa isandla sakho Baba, siyabonga moyo ingcwele. Siyacela silule izandla bazani, silulele kulabantwana bakaNkulunkulu egameni likaKristu uJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla onke, manta sikele besika, unguNkulunkulu Baba wethu namandla onke, ongabheki njengabantu. uNkulunkulu wethu namandla onke, siyakholelwa amandla ezwi lakho uNkulunkulu wethu engcwele. Nanamhlanje Baba wethu engcwele, abantwana bakho uNkulunkulu wethu engcwele
bekade beyimvuthuluka kepha baba wethu onamandla uqalisa kabusha impilo zabo ngegama likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele beze kuwe baba wethu onamandla. Phinda ke uNkulunkulu wethu onamandla ubagcwalise egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga malusi wethu omuhle ukuthi baba wethu onamandla bokuqala kuyoba bokugcina nabokugcina kuyoba bokuqala. Baba wethu ingcwele nakalokho sikunikeza udumo sithi wena wedwa ufanele udumo nenkazimulo nobukhosi egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. We thank you Lord in Jesus mighty name. Ake sishela umoya ingcwele isandla kakhulu. Thank you Jesus.